ama-rules azoyenza ukuthi nawe uzinuke uzibone ukuthi no la ngayenza iphutha. Kunabantu abazitshela ukuthi baku-right track kanti hayi bafambulile, we understand. So ama-rules empilo are simple, it's just that kunzima ukuthi siwalandele. Ngobani? Ngoba izinto sezizimbi la eSouth Africa, yonke into siyithola easy. Siphila kumhlaba othusayo, silokhu sininceda, ngilokhu ngininceda mina, ngiyawusaba umhlaba. I will never risk because of ngiyazi ukuphahla, I communicate nabadala. I cannot risk ukuthi ngizifake emlilweni ubona bese ngithi amathongo azonginceda noma ngithi umdala uzonginceda, which is what we are doing. Thina izinto esizenza singabelaphi bendabuko siyawusaba umhlaba, siyabona izinto ezenza, and leyo nto leyo isenzani ukuthi sazi monga umhlaba ngezinto zokuthi uma niza nizocela uncedo, yikona la sibona khona ukuthi kunzima la emhlabeni. So believe me, kunzima la emhlabeni. Rule number 1, wenza kahle uzo receive ubuhle. Simple. That is the simple rule. Ukhohlakalela abantu uzokhohlakalelwa. But now into ngeke uzoyibalekele, uzofela ukuthi wenza kahle. Uma wenza kahle wazi ukuthi uphikisana nobumnyama, uma wenza kabi uphikisana nokukhanya. So we are in the war, we understand, but safety first. Safety first. Angeke nje ube careless emhlabeni lo esiphila kuwona. Rule number 2, yes, sineyinkonzo, sineyigodlo, izindumba ezincedayo ngokamoya ngezinto zesintu, kodwa fundani ukuba spiritual independent. Because of uma uza kimi uza kumuntu spiritually independent, and mina ngingumhlambululi, I will make sure ukuthi uba yisoldier. Mina ngizocoacha nje ukuthi ilwa kanje, iyenza kanje, kodwa i-energy comes from you. So into engizama ukuyisho la ukuthi, into engiyisho not engizama ukuyisho ukuthi yenzani ukuthi ningazitsheli ukuthi inhlanhla nezibusiso nempilo isenkonzweni. Yekelani ukuzitshela ukuthi inhlanhla zenu ziseyindumbeni zabantu. La ulala khona, la uzwi stress khona, la uphathwa i-depression khona, kula kwamele kube clean khona, kula kwamele ucreate i-peace kulo ndawo ukuye esikhathini samanje. Ngikhuzile ngatshela abantu ukuthi not always ukuthi ikhaya lelo uhlala kulona yilo elizokupha ama blessings. Kukhona ekufanele basuke kulawo makhaya in order for them to receive ama blessings. So awafana ama situations, but mina into engakulayitisa ngayo noma into engaku-advise ngayo, make sure ukuthi yonke indawo okhona, ngikhuluma ngabantu abasebakhulile, make sure indawo kuyo une peace. Once ungena peace uzolimala, ngeke ibusiso zifike. Ibusiso zireceive i-energy yakho, into ezinhle zi-attracta inhliziyo epholile. Uma ungapholanga psychological, ingqondo iphithene, nawe awukho right emoyeni, 2 chances. Ngokutshela kumanje kukhona abantu abaphethe amamitha, aba-enjoy impilo, abalali, baku-stress, bashade nabo sathani, balala nabo sathani. So ungayiwish into engakafiki kuwena. Kodwa ke into very important, yenza sure ukuthi uyayicreate ipeace yakho. If ipeace yakho isemkhukwini ezozweni noma isenkhuluma ngama worst situations, la kulahlela from a beautiful home engena peace, ikulahlela phansi, vuma ukuba ukhosi unyuke uyehle. Ngoba either or abantu bahlelile amanyala kakhulu, abantu besifazane ngizokhala ngabo. Umuntu wesifazane number 1, ungalinge uncishe umntana information ngababa wakhe. Asazi ukuthi umdala uzokukhumbula nini, namathonga kini azokukhumbula nini. Ushiya umntana
engozini. Umuntu wesifazane ke lana ukuthi manishada nithathe isibongo salowo ndoda usifake emntaneni ongasewakhe. Umuntu wesifazane yekela ukuzithengisa ezweni, ngelizwe uzithengise ngelizwe, ulale na wonke umuntu. 1 2 3 people already so yazi ukuthi une problem, not bona wena une problem. Umuntu wesifazane ngena ema-toilet wabantu besifazane, toilets, public toilets, niney'gulo phansi. Umuntu wesifazane unesigulo phansi. Yekelani ukufaka izinto for amadoda. Don't go that low ukuthi manje wenza umsebenzi ongaka. Ngapha uhlula umsamo wakini, uhlulwa i-foundation yakini, kodwa ufaka uyazilimaza wena. Do you know ukuthi kukhona umuntu wesifazane lo ukuthi manje ngenxa yokufaka uvuleke lo ukuthi manje akasazi naye ukuthi uzoyenza njani. Umuntu wesifazane yekela ukusebenzela umshado ne-relationship kangaka, ngoba yonke into ezovela thingukulayitise uku-adviseke. Uma unengane engalawuleki, uma izinto zakho zibhede emshadweni naku-relationship, asibuyele emuva mina nawe sikhumbule ukuthi ungene kanjani kule relationship. Ingabe uyisebenzele waze wayiyela ey'ntumbeni na? Ingabe uyisebenzele le relationship nomshado wakho na? Because of either or. Abantu abaningi right now bathola ama-soulmates abo sebashadile because of wena wahijeka. Ngizohlezi ngikhuluma, wahijeka amathonga nomdali, wathatha into that is not meant for you because of unayo imali yokuyenza lowo nkohlakalo. So kusasa makuza i-soulmate yangempela uzothi side chick. Ukhona umshado ophiwa abantu abadala ngenxa yemithi. Umntana mawuzothola sekalawuleki kusuke kulowo muthi loya. Ngithi wena uhijack idlozi akusilona isilima, umdala kusiyona isilima. Bazokukhalisa la yazi ungacabanganga khona bakushaya inganeni. So namhlanje nikhayela isimayimayi niyazibuza ukuthi kuyenzakala, nasibuyeleni bafazi la sicale khona. Umfazi obuye enhluphekweni uyinkinga, bafiyo ungizwe, not angithi nonke, bafiyo. Umuntu wesifazane once angathola indoda enakonke ifike ibe indlaveni khona lapho. So ngiyanibuyisela, namhlanje ingane azilawuleki, namhlanje ingane iphuma esandleni sakho izikubulale, uzubulawe naleyo ndoda, asibuyeleni la iqala khona. Umuntu wesilisa same applies now, ngiyakhuza njalo. Umuntu wesilisa ungabi so low ngale ndlela yokuthi wena usebenzisa ishima nini, uzusebenzise umuthi. Namhlanje makakujolela lowo muntu loyo uthi uyambulala. Asibuyelane emuva ukuthi sayiqala kanjani le relationship, sayawuqala kanjani nomshado. Namhlanje abantu bayachita, it's because of na hijacker. Then another rule, angisazi bizi ngabo 1-1. Another rule, fundani ukuba independent. Ungahambi inyanga waya udepende enyangeni, ungathi udepende enkonzweni. Otshelwa umuntu umfundisi naye unama-flops akhe, inyanga umelaphi naye unama-flop akhe. Funda ukuthi uchumane ne-spiritual world, uchumane nama-spiritual guides akho, uchumane ne-spiritual guidance akho, the most high. Yekelani ukusoloku ukudepend. Mina ngikufundisa ukuthi ube independent. Isikolo sikamoya yi-therapy yokuthi uwazi 1 no 2 no 3. Right now abantu bayathandaza, abakwazi ukuthandaza. Mina I'm shocked. Njoba niloku nethi we must repent. Ama-Christians awakwazi ukukhuleka. Khona umuntu ongathi uthi uyakhuleka athi ngibiza yethi na kwiBhayibheli we've got names zama-angels. Uwazi ukuthi mawubiza ingelosi i-angel yeyibusiso kwamele ustike eyibusisweni, ni mixed konke
nihlanganisa ingelosi ama-angels ayi-7 ngesikhathi esisodwa, uzoyibona kanjani ukuthi isebenzile? Ngoba manje nidlala i-5, nidlala umshayina phela ngomkhuleko. Abantu abakwazi ukukhuleka, abantu abakwazi ukuphahla. Uma ukhuleka, you stick to one prayer point, but because of your selfish, nizifuna zonke, ngeke yenzeke. Usazoma, usazosonta 10 years, usazokhuleka 10 years for into eyodwa. How many years wena ulokuthi inkosi ngicela ungitshintshele le ndoda? Angikwazi ukutshintsha ngoba uyihajeke ngomuthi. How many years ukhulekela nje ukuthi inkosi ngicela ingane yami ingafane? Hey, solo kubafazi sikhulekisa ukuthi ingane zethu zingalinyazwa, wena ulimaza ubani ukuze lengane izolimazeka. It is time now, since umhlaba iSouth Africa specifically ikhohlakele, kuyodinga ukuthi sirectify. Aninid imithi nina, aninid iwasho, aninid insebenzo, ninid ukuhlambuluka. Kusho ukuthi ngayenza into eso, lo mntana uzokhululeka, lo ndoda umshado wakhe uzokhululeka uma kunayo low chance. Because angikhumbula umuntu ozomtshela ukuthi hey ngakuthakatha phela besavuma. Abe bhanji ke ubona bawes, ufake umntana enkingeni serious. Namhlanje umntana wakhe akathola umsebenzi, namhlanje umntana wakho ungathi unebhadi elingasuli phansi because of ukhona into owayenza, wacamba manga wathi ubaba ke ulo kungasiyena. Mina inkohlakalo angidiscriminate or compare. Awona umuntu wesifazane makhohlakele, then the world is doomed because of yithi esenze lo mhlaba, yithi esizale wona lamadoda namhlanje. So wena umuntu wesifazane uyakhona ukuyenza indoda yakho inkohlakalo, umhlisa umenze yonke into, mawuceda lapho umyenze ngathi into engasengene kahle. Khona umuntu ongakushada bese angasangananga kahle. Uyabona ukuthi le mithi yenjani la uma ufuna ukuba ku relationship umuntu wesifazane noma umshado, vuma ukuthi uzoba islim, uzothobela yonke into. And kunezinto enizohlangabezana nazo kumishado nama relationships enu. So zamani ukuthoba, nithobela abafundisi, nanoma ngabheda kanjani uyamthobela. Abelaphi bendabuko niyabathobela, but lo okushadile, lo ozamayo ukuthi impilo yakhe ibe right, uyamdelela. So umuntu wesifazane wazi ukuthi uma ucela ukuba ku relationship uyovumela wonke udodo okhona, uzosolo ukuthobile. But uma ungeke ukhona ukuthoba, uzehlise, wazi ukuthi yonke into endlula kuyo wamele uyidlulise nawe. Umithisele ngaphandle, ndlulisa. Mawube uqolela ukuhlala, you've got choice to live. But mawuhleli kwamele uvumelane nayo yonke into. Is that simple? But wena kandashisa othi ngeke mina ngeke kuhlalwe ngami, thi ngitshela uyodlalwa ngisho nayo indoda ekhanda elincane elingaka. Because of relationship akufuneka abantu abasikakhulu, akufuneki abafazi, kufuneka inkosikazi. Kufuneka umuntu ozozithoba ngisho nanoma ngabe uwenze amanyala kanjani, usolo ukuzithoba ngoba niyatshentsha nibe yilwane. Thina masesibheka umhlaba akusese uye lo kenzile. You know, we like to play victims. You are going to be a victim uma ungachiefti endaweni ekulimazile. So uxolela ukuba yisilwane. Le mizile irenovate ngempende ibe yintshindlo, kodwa inhliziyo yakho